Nginibingelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Inkeze lami igama ngumfethu ngidutshunga khumalo bathi elaspo namagumede. Ngala wethu-ke ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi zophinde ngicela nje shothi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke. Nganza kwethu uhlalela uvaleni uthisha waseGagasi High School esigcemeni sakwa-UM Laza ethola imilayezo emsabisayo ehlobene nombango wesikhundla esesekela thishanhloko wakulesi sikole. Ilanga litholwa ngumthombalo ongathandanga kudalula ngezizathu zokuphepha ongaphakathi kulesi sikole ukuthi lo thisha wesifazane oseneminyaka ecela ku-19 ebambile kulesi sikole uthole le mlayezo ngolesithathu emini ilanga elubonile uthi akadlalele kude nalesi sikhundla ebekade sigaqela. Umyalezo ufundeka kanjena: mndeni wakho uzokuswela, qhubeka nendaba le post yaseGagasini High School. Umthombo uthi lesi sigamoko sesifake uvalo nakwabanye othisha njengoba nabo bezizwa bangaphephile. Uthi uthisha bathukile bethelwa ngamanzi njengoba lo thisha engazimisele ngokubuya futhi sekwenzekile imizamo ukuthi uvala isikhala sakhe kule sikole. Uchaza usekusethe nje isikhathi eside nomema kulesi sikole namagalelo akhe esikoleni aziwa kubaphatha kabi kabuhlungu ukuthi kwenzeka lokhu kuye njengoba siphoqe ukuba ngeze esikoleni njengoba sehamba abeluleki bezengqondo bafisa ukuthi umnyango ulisukumele lolu daba sheshe ulungise umema akwazi ukubuyela esikoleni. Kukhuluma nje umemu ngomunye uthisha abahamba phambili esifundazweni njengoba lapha esikoleni kunendondana wawuthisha ovele lesifundazweni eseyihlala iminyaka lapha esikoleni ngenxa yokuzikhandla kwakhe. Ubengagcini ngokuba uthisha kodwa-ke ubeqeqesha nabanye othisha abasebasha kulesikolo. Kuchaza umthombo ongathandwanga ukudalula. Ilanga likhulume nesihlobo esisondelana naluthisha osatshiswayo seligodliwe igama lakhe ulandise kabanzi ngalolu daba. Lolu daba lwasuka ngemuva kokuvela kwesikhala esekela likathishanhloko esikoleni afundisa kusona. Wafaka lezi zinto zakhe nakwabanye othisha ababili afundisa nabo babezela kwinhlolokhono nomunye oyedwa. Ngemuva kwenhlolokhono kunezikhalazo abazifakile ngenxa yokungagculiseki ngokuthile kuyona. Akuphelanga isikhathi eside befaka izikhalazo kwabe sekungena lo mlayezo efonini yakhe esho kanjena: uqhobe isihlobo sathi kusukela ngalolu suku akabange sathanda ukuya esikoleni njengoba ngakusasa avukele ehhovisi lomnyango wezemfundo lesifunda eyobika kumhloli wabe sevula icala lokusatshiswa emaphoyiseni. Uthi nakuba efisa lolu daba liphenywe kabanzi akasalibhadi esikoleni noma-ke ingaxazululeka le nkinga, kodwa-ke akasazimisele ukuthi abuyele esikoleni, kodwa uyafisa ukuthi lolu daba lifike esiphethweni. Umtshela umholi wakhe ukuthi ucela ukushintshwa kwesinye isikole uzozizwa aphephile kusona. Usho ukhulumela umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal umnumzane Muzi Mahlambu akatholakala ukuthi aphawule kabanzi ngalolu daba. Ngaza kwethu-ke izona ezihamba phambili esinilethela zona la kuthinta khona udaba olufana nalolu. Namhlanje kuthini ukwakho ukuphawula ngalolu daba? Asivele hlane comment section-ke ngizwe mina ukuthi uthini umbono wakho ngalolu daba. From ilo sibone enganza kwethu sengiphuma njena, ngiyanithembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe neziphathe kahle nimi nosuku lumnandi ngithanda khona.